Ngisukuma bathi angimosukuma bathi angikwazi ukuma makusukuma uma ngathi ngisacela ukuthula ebandleni ngisukuma nginombuzo ngingabuza bathi Thula. Ngathi ngiyacela ukubuza nginombuzo ngingabuza bathi sithula. Ngoba usothula uthule nongadinge kuthulwa imfihlo esafunga sagomela emalibini nayo sothula ngakho ke musukubuza Thula. Ngathi kulungile ke ngizothula. Vele kusizani ukukhuluma ngobhejane kungekho sihlahla eduze lathi khwezize. Ungikhonzele kubona mina ngakubona ngakubeletha imbali eyaboniselwa phakathi nemhosha. Sewubatshele inkonjane iyowela enkundleni ezidlangalaleni akukho okufihliwe ongeke kwavela ebalazweni kufakaza umoya. Uthi nami ngike ngezwa ngezwi umkenenezo kowesifazane ekufeni kwakhe akekho owavela. Ngibe kwicala ekukhaleni kwakhe izihlanga bathi zamuka nami mhlabathi fakaza wena wabonani wathi Thula. Ngathi mhlabathi wathi ngithe Thula. From the blueness of the sky there is the truth hidden beneath the sun. Beneath the skin consciousness knows the sin. If not life death knows the truth. So I choose to stay with the truth. Ngakho ke ngizothula mhlabathi sewujikile lokho ke ngizokuthula. You raise love to take life. You sing love song to the sun, telling different stories to the stars, sharing my time with hate and death, closing my tunnel to shine, changing channels when I cry, giving motivations of failures when I try, shutting down my dreams as you shout, putting stone beneath my bed, giving names of turbulent flow, gravity, you pulling me down. You used to sing songs of praise to the mercy, taking one step at a time was our pace, living like kings and queen was the prize, but now you have changed. Giving reasons, you've become seasons, you falling leaves in rainy seasons. You open the eyes of the blind not to see, creating angry waves in the ocean, fighting for the sea. Lullaby songs you used to sing, not skepticism, you are amazing, but now you have changed. Lokho ke ngizokuthula bathi Thula. Ngathi bathi sithethula bathi phinda ukhuluma edela ngathi mina ngizothula ngumjabulo madela.